siphuzisile amanzi sa-complaina ukuthi la manzi esiwaphuzayo awasimtoti. Usiphile isinkwa sabonakala si-complaina ukuthi sesikhathele ukudla isinkwa. Kepha wena awunakanga ukukhuluma kwethu, uye waveza ubuNkulunkulu bakho each and every day usiphe isinkwa semihla ngemihla. Siyabonga ebusuku namhlanje lapho izwe lihlangene ukuthi lenze umsindo walo wenjabulo. Sibonga ukuthi udedele ibandla lakho lihlangane lizokwenza umsindo ophambene nomsindo wezwe. Nazi izimvu zakho nawo amawundlo akho nalibandla lakho sisesekhona kule ndawo osisiza sikukhonze ngomoya nangeqiniso. Unyaka usaphela sizogubha imigodi senza amathuna olisingcwabe konke okungafanele empilweni zethu. Okuningi ngonyaka odlulile sikungcwabile, kepha kuyamangaza ukuthi kulo nyaka siyophinde singcwabe ngoba sithe nasiflathela sekubongiwe nasemngcwabeni ukuthi sidlule ekhaya siyogeza izandla saphinde sabuyela ebusuku sayogubha amathuna. Kepha uNkulunkulu osibekezelelayo, ngubaba osithandayo, indlela osithanda ngayo kuze kumangale nomhlaba ukuthi usithanda kanjani sibabi kanje. Kepha unyakaziswa umhlaba ubheke uthando lwakho kithina. Hambile nathi unyaka wonke waze kwaba manje, usiholile ebudeni bendlela. Silihambile ihlane beligcwele izinyoka kakhulu, eziningi zisilumile sezwa, ezinye azikhonanga ukusiluma ngoba amehlo ethu bewabheke inyoka yethusi, ingakho sasinda. Kwangathi ukusinda kwethu kwaka-2025 ungasivula amehlo siyosinda ngakho futhi ku-2026 egabeni elihle leNkosi uJesu. Ngibonga ukuthi iNkosi wangilanda emzini kaBaba, wangilanda emzini waseMpumalanga, wangiletha kule ndawo. Zonke izithembiso owazisho kimina ngibonga ukuthi each and every day uyazifeza. Kuze kube manje akukho engakukhomba ngako emehlweni ngithi Nkosi unamanga. Ungambulele konke okuhle, wangambulela konke okubi. Kokubi ungiphila amandla ukuthi ngime egameni elihle leNkosi uJesu. Naba abantwana bakho bavele emakhaya ahlukahlukene, bavele emindenini eyahlukahlukene. Abanye bayalangazelela ukuthi kungaphunywa eli bahambe baye emndenini, abanye balangazelela ukuthi kungaphunywa ngoba bafisa ukubona imindeni yabo. Babalekele kuwe-ke Nkosi, ungabajabhisi nakuso lesi sikhathi. Lord, I pray in the name of Jesus, the name that is above all names. Siyacela ukuhlala nawe kulobu busuku. Siyacela ukulinda nawe. Bonke abalinda nawe abayokujabhiswa. Lithe izwi lakho sithengisise isikhathi ngokuba izinsuku zizimbi. Namhlanje ebusuku sizonaba kuwe. Impela uma ukhona phakathi kwethu siyozwa ngabahlezi phansi abangene begula
bathi leliya pain angisaliswa. Lokho kithi kuyoba uphawu lokuthi ukhona. Ungasivumeli sikhonze sodwa wena mnikazi wendawo ungekho. Sizokhonza ohlazweni. Siyodelelwa ngamadimoni. Siyodelelwa ngabathakathi. Sidelelwe ngamasatanist. Ibanathi ke uNkulunkulu oyingcwele. Allow us Baba sisazoshumayela izwi lakho. uNkulunkulu oyingcwele sikhulume izwi lakho undiluted with men's ideas no men's wisdom. Kube izwi lakho. Sisize. Sithanda ukusho moya oyingcwele ukuthi okwashiwo uNkosi uJesu ngaye ukuthi ngaphandle kwakhe singenze lutho. Namhlanje lamagama siwabhekisa kuwe. Sithi ngaphandle kwakho singenze lutho. Sondela ke moya kaNkulunkulu. Let each and every one okhona under this shelter I feel your presence as well your embrace in the name of Jesus. Ithuba elihle leli ukuthi siyakudedela ukuthi uimpart all the necessary gifts that are needed by the body of Christ. Sisahlangene ngalendlela. Siphe nomoya wokudiscern ukuze sikuzwe okuyintando kaNkulunkulu nawo lokho okulethwa uSathane ngemibono ngamaphupho angcolile ngeprofeti ezingcolile egameni likaJesu. Help us to hear your word. Sifana nawo Samuel sisendlini kaEli. Simzwile uSamuel asibiza kaningi. Saya kuye seyisikhathi manje sokukhula kwethu. Odi singasayi kuSamuel. Size kuwe Nkosi. Ngako siyavuma thina sonke sithi khuluma Nkosi. Incebo yakho ilalele. Lord, we thank you. In the name of Jesus. Ingilozi zezulu mazibe khona to minister among us. Ingilozi zezulu mazibe khona to minister ngaphandle. Ingilozi zezulu mazibe khona emageyidini ziseshe bonke abangenayo. Abangene ngama motives angase right. Bangayitholi indawo yokuhlala. Abangene ngemikhuba ethempeleni lakho bangayitholi indawo yokuhlala. But how we pray Baba ukuthi abangene ngemikhuba bathi bangayitholanga indawo yokuhlala bese bayaphenduka babone ubukhulu bakho. Bangathi singathi ongene kule ndawo wathakatha athole wena Nkosi alahle bonke ububi egameni likaKristu Jesu owaseNazaretha. Siyabonga namanje. Hi, in the name of Jesus. Lord, we thank you. Lord, we bless you. Kunezinto esingafisa ukuzibona vala amehlo ethu. Kunezinto esingafisa ukuzizwa vala indlebe zethu. Sifuna ukuzwa wena thina. Egameni likaJesu waseNazaretha. Lena nizulu ngeculo lami ngethethelelwe izono zami uJesu wafa ndaweni yami izono zami zekodele njengenhlokano
empumalanga nentshonalanga zekotele ushilo njalo akanamanga ngethemba kuye embonga nje nalenjabulo esenginayo ngenge umuntu qa inqangehlezi ngesedlangayo imiyalo yakhe izimana ohlala kimi ngihlale kuye nowezu sebenzelo kosenekela aphathwe uyamqobela nesethana andobangiya kumona khona ekhaya lakhe esolole azokhanyisa okwelanga bona abamlandela emhlabeni yebo-ke nawe ongakakholwa uyabezelwa enhlanhleni le lomuso ngaka sewungamthola wanele wonke lomusalo awuhwathi useceleni kwakho yebo-ke nawe ongakakholwa uyabezelwa enhlanhleni lomuso ngaka sewungawuthola wanele wonke
5 wonke sukela ngoJanuary kuze kube manje umphilile. Kunezinto obenazo ngabe kungasi grace kaNkulunkulu awunazo. Ingako uthena uba nazo nezwe lamangala ukuthi uzithole njani. Nabathakathi namhla ngithanda abathakathi angazi why. Nabathakathi yazi bazame ngayo yonke indlela kwaphela konke abakusebenzisayo. Basho bathi namhla sisebenzisa kokugcina lokho. Akubona kusasa ekuseni uvuka ugibela ipenseli lakho oye emsebenzini. Base bayakhumbula ukuthi nawo lo msebenzi before uthola bona bebathi bakuphile. Kanti izulu kudala la kukhulu. Boyohlala njani ungambongi uNkulunkulu uhambe nawe ngalendlela. Ama spikes abekwendleleni yokukholwa kwakho. uNkulunkulu kuvula amehlo wawadlula wathi nangizendleleni kunenye imoto yena uthi ungidrivisa kabi kanti ungithole ngiright. Nithi sishaye kwangathi abanye bakhulu kunathi. Nakathi ungidrivisa kabo ungisunduzela le. Yazi nami ngasunduka ngasunduzeka in the name of Jesus. Kanti yena kangisunduza ungibalekisa kuma spikes yena angene kiwo. Ungamgubheli omunye umuntu ithuni. Kodwa ungalingi uphonse uphula amabhodlela la wena udlule khona. Wenzele ukuthi abasizodlula bangasakhona ukuhamba. Kuyohamba abantwana bakho. Ithumusa nje kaNkulunkulu. Kunini ujike esibhedlela. Abanye bayofuna izihlobo zabo. Bahlangabezwe ikhethini elivaliwe. Abanye bababizele ofisini. Wena nabakubizele ofisini bakutshela nge-improvement ebekhona. Abanye nababizele ofisini babatshela ukuthi xolani. uNkulunkulu bemuhle. Mina namanje uyangimangaza na ungafuna ukusindiswa. Angazi uthini. Uthi lento yalabantu angazi uthini. Ngoba uyiphika nje yakusebenzela. Yazi ngendlela amuhle ngayo ukuvikela noma ungamfuni. Mara ubona umuso ngaka. Ukupha amanzi akuphi isinkwa umthuka. Awubona ubuhlobo ngaka. Awucabangi ukuthi before singena ku-2026 a few minutes esele nje ukuthi uma ungamazi uJesu yazi ungazenzela ifavor. Ungangitsheli ukuthi usayoyeka ukubhema. Ungangitsheli ukuthi usayoyeka ukuphuza.
ungangitsheli ukuthi usawuyeka ukujola. Khumbula ukuthi wena umuntu wosizi. Athi uPaula, wo mina umuntu wosizi. Ubani ozongikhulula kulomzimba wokufa? Ungangitsheli ukuthi usayopractice ukuthi uyekele ukutshontsha. Iza kuJesu nje. Uzozisolva lezi. Futhi na uza kuye awulethi zona. Uvuma yena. Yena uzodila ngazo. Mara usengakamhaleli lo ya dadu osindisiwe. Noma umbona ngathi akasebenzi mara uyamcaphela ukuthi akambashi. Kanti yena ugqobisa ziphi istap-tap. Uyayicaphela impilo yakhe ukuthi ngathi kukhona mani okumbozile. Awufuni ukuzombozwa namhlanje. Umuntu omusha hlaba uyaphithizela. Awufuni ukuzophithizela in his presence. Asifundeni nawo amazwi. Joshua chapter 1. Mthanyelo chapter 1. Verse 1. Sheshisani isikhathi sambe kakhulu. Asivikeni ngokuthi asiboni kahle. Yes, silitholile. Wathi emva kokufa kukaMose inceku kaJehova, uJehova wakhuluma kuJoshua indodana kaNuni, isikhonzi sikaMose wathi, Wathi how uMose inceku yami ufile, ngalokho suka uweleleli iJordani, wena nalaba bantu bonke, niye ezweni engabanika lona abantwana bakwaIsrayeli. Mose inceku yami ufile. Ithini ngeEnglish? After the death of Moses, the servant of the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses I did. Moses, my servant, is dead. Now then, you and all these people get ready to cross the Jordan River into the land I'm about to give to them, to the Israelites. My servant Moses is dead. Sikhe sakhuluma ngalamazwi awe futhi angiphelelwa ngamavesi. But ngisemoyeni o evangelistic ukuthi buye ekhaya. Inceku yami uMose file. uNkulunkulu ukhuluma amagama abuhlungu. Akade inceku yami uMose ilele. Akade inceku yami uMose khothamile uthi file. Yena uthi inceku yami ngoba umazi kusukela le kuNile River waphephisa uye. Sukela le kuNile River esigodlweni sikaFaro uMose phephiswe isandla sikaNkulunkulu. Sukela le ekuzalweni kwakho isandla sikaNkulunkulu besiphephisa impilo yakho. Ofunde nabo baye banyamalala endleleni. Azange bakhona ukufeza amaphupho abo. Wena wafezanga ngokuhlakaniphile. Wafeze ngoba isandla sikaNkulunkulu besiphezu kwakho.
Manje kwangathi uNkulunkulu uthi uMose imaze buncaneni. uMose yimi bengimfaka amakhimbi. Ngamcala ngamaleyra. Abomama baleso sikhathi laba upgrader. Nami nga-upgrader nabo. Ngamfaka amakhimbi uMose. And I made sure ukuthi uMose angana medical aid. Akagulanga. Mina bengenza isiqiniseko nje sokuthi ahlala healthy. And uMose bengimlondela for imisebenzi yami. But nangu manje uMose usefile. Israel bowudepende kakhulu kuMose. Futhi Israel bowumtefela uMose. Israel nawufuna ukuthuka uNkulunkulu bowumthuka via uMose. But uNkulunkulu wachubeka nawe Israel. Wakwenzela izinto. Akanakanga ukuthi uthuka uMose. But nangu uMose manje inceku yami file. Sengathi ungaphakama manje. Ukwazi ukuzimela. Isikhathi somthetho sicithiwe. Ungena isikhathi somusa. Ukhalile ukuthi umthetho uyakuhlula. Manje isikhathi somusa ke. uMose inceku yami efile. Bongeke yini wabulala amanye ama-habits ukuthi ungangeni nawo ku-2026. Uyakhumbula last year ngalezikhathi waphuma ekhaya uthukuthela ungabakhulumisi. Na this year ukhona la uphuma ekhaya uphume ungamkhulumisa udadewenu kanti okwakho uMose uyofanele. uNkulunkulu athini? Simakade athini? Ngokuzimisela ukublessa. Badumangele man. Izinto ezangcwatshwa ngoMarch zivukile manje. Ukhe wafakwa kuma meeting okuhleba. How? Nango December sisivala le chapter. Usatholakala usenkundleni yabahlebayo. Kanti owakho uMose uyofanele. Kanti waye usikhohlisa nasisemathuneni uthi wena ungcwaba uMose. Kanti uyazi wena ukuthi ebusuku uzobuya uzogubha lo ndofanayo wakho. Uyichitha nini pride yakho? Ayikusebenzelanga ngo-2025. Ayikusebenzelanga. Ikuhlukanise nabazali. Yakuhlukanisa nabantwana. Yakuhlukanisa nabangani abathembakele. Manje iyakude 2026. Ungangeni nayo yokumoshela emsebenzini. Angeke wayinqanda na? uMose inceku yami file. Le habit ekuhlulayo ngeke umcele uNkulunkulu ukuthi akusize akungcwabise yona. Ukubhema akwenza umuntu angasindiswa. Mara ukubhema wakucala kancane. Manje uya-upgrade. So yale kwezakashaka manje. Kanti uMose Nkosi yami uyofanele. Uze na uphile njengabanye abantwana. Hey, nganimoshela ne-2025. Munye uzosho abaprofeti ngimzwile umoya ingcwele aphuma.
uMose inceku yami ufile. Lento ekubambe last year 2025 uyavuma na 2026 ikubambe na. Angisho uSathane sekakubonile ukuthi wena short tempered. And wena usugabise musa. But you know, guys, you need to understand me, you know. I'm very much short-tempered. What a polished English. But ngatikisa kude lento. Ngoba phela any pride usuke so computer noNkulunkulu. Ayiboni inja. Inja musu idog. Ilithathephi legama ngoba beyikhompyutha noNkulunkulu God. Yaphambanisa nje yatshintsha ama-alphabet. God. Nasithi uma God kwangathi inja la ikhona ithi nami ngikhona kulama. Mose inceku yami. Angeke wazama character yoba Christ like. Bangaka abantu abaqoshe ku kingdom kaNkulunkulu. Abeza bejabulile ukuthi bazolandela wena. Wathola ukuthi cha ona lomthombo unamanzi. Kodwa yababa. Bajika badangele. Bangaka abantu abathi ivangela ngisalifuni. Lethi nje ngoyedwa nje ongafuni ukungcwaba uMose. Shelo seceleni kwakho. Ngcwaba uMose wakho sisi. Sekafile. Angeke akusize ngalutho. Noma ungakhotha ukuthi uneminyaka uhambe naye kangakanani. Ufile manje. Sesibheke kuJoshua. Standazile ngeira kaMose sazila sesiya ku 2026 ku era kaJoshua. We need to worship kakhulu more than before. Sikhathini sendumiso. Sikhathini la amen abavalelwe ejele njengoPaul noSila. Bangasenzi imithandazo badumise nje baba bazamazulu bezwa ukuthi ama-chain abuhlungu bezwa ukuthi bayapeyinelwa. Hey, simdumisa sipeyinelwa, simdumisa sidelelwa, mara siyamdumisa. Ngavuma ivunguvungu zangaphandle zivala ihubo ngoba le ivunguvungu na ungena ku 2026 ziyobe zingekho. Uyongena uwedwa. Ungeke nje wangcwaba uMose wakho nje. Yazi ukuthi umngcwabile kuzobonakala ngani? Kusasa ngeziwani zikaJane. Kuyobonakala ngerelationship onayo nomzalo wakho. Kubonakala ngerelationship onayo nabantwana bakho. Kubonakala ngenhliziyo nayo. Kuthi 2025 nakungena abantu bobathelela istarch water. Likhona itiya. 2026 so yazi ama-T-Bex ahlalaphi. Ngoba inhliziyo yetshe ihluliwe. Wafaka inhliziyo kamoya. Ingakho siyakwazi ukucabangela omunye umuntu. Akusebenzelanga ukuthi ngo-12 nathi siba ngumsindo njengezwe. Akusebenzelanga. Sitholile ukuthi la kunomsindo khona. Sitha siyasebenza. Sasiyabaleka. Siye endlini kaNkulunkulu. Sayoba ngumsindo khona. Ungavuma umsindo wangaphandle
phazamisa umsindo wangaphakathi. Sowubalekile wena. Bathi ngithi namhlanje sengiyasuka la. Amen. Hallelujah. Angeke wamngcwaba uMose wakho. Umaziyo ukuthi ubuya naye kude njani. Bathi manje isikhathi sakhe siphelile. Asisasebenzi. Dinga ukumngcwaba. Uzophila impilo entsha. Uzophila impilo kaJoshua. Uzokwazi ukudiliza izindonga. Azisafuni imithetho, azisafuni imisindo. Azisafuni mandla, azisafuni any physical strength. Zifuni worship. Zifuni praise. Mose ngcebo yami. Uliphathe njani ibandla kusukela January kuze kube manje? Bandla okhonzakile uye waliphatha njani? Na uhlezi ubheka ukuthi kusukela ngoJanuary kuze kube manje ngiliphathe kanje. Na ubulala uMose ukhonze bandleni hayi ngama motives wakho amabi. Ukhonza ngoba ufuna yena. Uze na uphazamisa abanye yena akakuphazamisana. Mose ngcebo yami. Hambile. Sekuzophakama wena. Yalazi iviki lokuqala uma benishonelwe efamilini. Le viki lokuqala leli. Sebahambile bonke. Yalazi linesithupha ezinjani. Uyalazi mse. Yeah, you miss the person ohambile. Yes. But akwazi kuhlala 2-3 weeks solumisa. Kumele uphakame. Joshua is waiting for you. Ungakhona ukwenza ngcono this year esikoleni. Ungakhona ukuphila ngcono nabantu. Ungakhona manje kunezinto eziphazamisa ihealth yakho. Ungakhona ukuzingcwaba namhlanje. Ezinye uyazazi. Waqala ube nomsindo. Uyazi nawe kunama gauge akhuphukayo. Sitha sishaya izandla. Sithi simtholela. Awuhlala efonini utshela somebody ukuthi ustressed kangakanani. Sitha sishaya izandla. Ingcebo yami Mose file. Kwangathi manje singathandaza for a few minutes, 10 minutes. Munye nomunye angcwaba uMose wakhe. Nami ngizamile ukumngcwaba wami namuhla. Ngibonile musikunini ngimuyela ngifuna ukushumayela. Mara uJoshua ufuna ukudumisa. Kwabiza ukuthi ngiyohlala phansi. Amen. Ngalinda indumiso. Ngabuya futhi sengithwela amandla. Abaqhubeka ngendumiso. Isikhathi sendumiso. Tshela useceleni kwakho ukuthi into zakho ziyolunga ngendumiso. Mtshele nge-English. Hey, English yasebusuku. Ungamuzwa athi, what are you saying? Happy? Mose. Sesingena kwenye era. Singena endumisweni. Amen. Ungaphakama la ukhona. Ngicela manje ukhohlwe ukuthi uze nobani. AmaZulu abheke wena afuna wena.
bese naniminyezelene uthola indawo nje uyobala izinto ofisa ukuthi umoya ingcwele akusiza uzingcwabe namhlanje before singena ku-2026. uPaul uthi sengumntwana ngakhuluma isokomntwana, azindle isokomntwana ngenza okomntwana. Uthe sengikhulile, sengibonile ukuthi uMose ufile, ngabona ukuthi sekumele ngiziphakamele manje. Yes, asibulale noMose bethu. Amen. Abadala abangahlupheki bahlale phansi, baqualify ukuhlala phansi. uNkulunkulu bona ubezwa noma bahleli nje. Hallelujah. Hallelujah. Yebo-ke nawe ongakakholwa uyabizelwa enhlanhleni le lomusa ongaka sewungathulwa wanelebo lomusa asithandazeni. Thandaza tu, khuluma noNkulunkulu wakho.
Asenzeni le confession before sokwamukela u2026. Sithi Nkosi thina sibelonga phezulu. Thina singaba phezulu. Thina singaba sentabeni. Angithande ukuhlala lapho kune kane khona uma banye engahlala mina ngithanda awutshela uNkulunkulu ukuthi uthanda. Oh singese sithanda kuphi baba ngegama lika Jesu ngiyazikhethela ukuhlala phezulu ngoba ngibhilonga phezulu. Ngiyazikhethela ukundiza nama eagle ngidize lezingeni eliphakemeyo. Ngiyazikhethela ukusuka la kunendlala khona. Ngiyazikhethela ukusuka la kune ignorance khona. Ngiyazikhethela ukusuka la kunokufa khona. Ngifuna ukuphila. Ngiyazikhethela ukusuka la kunokufeyila khona. Ngifuna impumelelo. Ngihlangana nabaphumelelayo emoyeni wami, emphefumulweni wami, emzimbeni wami. Ngiyaphumelela ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngingophumelelayo. Ngingophumelelayo. Ngiphumelele 2025. Ngiyangena ku 2026. Ngiyongena ngomoya wokuphumelela. Ngiyongena ngomoya wokunqoba egameni lika Jesu. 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 WaseNazaretha. Amen. Kusele 10 minutes ukuthi samukele u2026. Singena ngeworship bese uyazindla usa worship ukuthi 2026 akakuzumanga bomlindile. Glory to Jesus. Amen. Bowulinde yena nakathi jump bese wena uthi how high. Phela nje. Glory to Jesus. Let us worship. Bese sishiya nje 3 minutes yokuthi sithi pause. Sithi silinde wena 2026. Angizwa kahle. Sithi silinde wena, silinde wena. Let us worship. Ngiphakamisela amehlo wami kuwe Msindisi, uyithemba lami
ekuhambeni kwami ikhansi lami kade lidlaliwe endaweni yabafileyo welula izandla zakho wangiphakamisa ngizolibonga ngizolibonga yelakho igama solibonga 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 yelakho ngizolibonga solibonga Usele 6 minutes, 3 minutes. Ungalungisa owabona ngo-2025. Kunezinto owazikhuluma negatively ngo-2025. Ku-2026 ungaphindi uzikhulume. You are a prophet yourself. Akekho omunye umprofeti wempilo yakho. Be ready. Uri wonke amazwi ozowakhuluma are positive, are constructive. Bantu abadala yekelani lamazwi athi kungcono ngife. Wayeke ngoba nase ubanjwa ukufa. Ngesikhathi esingaplenwanga uzobe wena uzihambisa. Funda khuluma ukuphila. Amazwi adala indawo oyohlala kiyo.
dala ke u-2026 onempumelelo. Futhi na usaba nje thola ikhona uyokhuleka uwedwa. Amen. Uthi from zero to hero. Emndenini wakithi akaze kube nemillionaire. 2026 now ngiyeza mina. In the name of Jesus. Emndenini wakithi akaze kube ne-graduate. 2026 ngiyeza. In the name of Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Sele 3 minutes. Are we ready? Ukuthi nasiya ku-2026 singena triumphantly, singena sigcwele amandla. Glory to Jesus. Kusele 2 minutes. Kule 2 minutes lena. Kule 2 minutes. Kule 2 minutes. Kule 2 minutes. Siyathula sonke. Siyathula. Thula mphefumulo wami. I'm ready ukungena ngokuthula. U-2026. Glory to Jesus. Ngingangena ngokuthula. Ngingena nenkosi yokuthula. EnguKristu Jesu. Thula. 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 Sele 2 minutes. Bless each and every month mawukhona yaka 2026. Khuluma ukuphila mprofet. Cancel izifo zango 2025 emzimbeni wakho. Ezinye uNkulunkulu akazazi zaziwa nguwe. Ngoba uzikhulume kakhulu. Ezinye zingekho. Sitha sathola ithuba. Amen. Glory to Jesus. Are you ready? Ready umuntu omusha? Ngena ku 2026 udla ubusha bakhe enkosini. Ngena ku 2026 uthi indlala yasekhaya yoqedwa yimi. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Sele 1 minute. Siyangena. Hey futhi na ungena ungazi sangena. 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 Glory to Jesus. The whole heavens, the 3 heavens, mazizwe ukuthi ushilo. Ukuthi uyangena. Go in and possess 2026. Azishe. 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 God help us. God help. God help. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Baba Saka Baba Saka. Oh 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 Baba Saka Baba Chodo. Oh Baba Saka Baba Saka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus.
isikhathi sami lesi. Siyabonga ncaba yethu. Drop it down, drop it down. Bambale lakho liwashonde kanje. Bese utshela Sathane ukuthi noma ngabe uthi ngesiphi isikhathi iminyaka selokudlala. What this is the time for Jehovah. God is changing things. Uvela usinawubona la khaya ukuthi kuthangene ubitela abantu ungaqhawula useceleni kwakho ubonge ukuthi uhleli nawe 2 years